ube kwi-relationship othi mangabe ukuyona uyibona ukuthi yabona lento le izophela. Hayi guys, akhona ama-relationship abonayo ukuthi yabona nje le akuzuphela ngisho unyaka uyibona ukuthi yabo le hayi kwawona u6 months mkhulu. Yey Babukeli bethu bawathumelela ama-video abo ephawula ngalolu daba. Makusaqala kuba ngazathi nje umnikeze uNkulunkulu. Hey, Makuhamba isikhathi ubona ukuthi hayi man. No man, uNkulunkulu akazilutho ngalomfana. yabona ngiyakubona ukufind out akusilutho. Cha kuthini? akunankinga nje ukufind out mfethu yitshelele ligwinyekayo yabo qhu uyakwazi ukurealize. Hey le inzima kakhulu le. Kuhlungu ukurealize guys. La khona umuntu esibona khona ukuthi yabo uyagokwakhe. Bathathele convince inhliziyo yakho ukuthi hayi izokuzolunga. Ithi ingqondo cha le akuyona yakho izophela. Lokhu ikhula lento. No, 1 + 1 hayi man. Mhlazani iphela futhi kuba nokuthi uthi La sowuhleli sowubona kahle ukuthi shuthi sonke lesi sikhathi lomuntu nebengangithandi. kudala vele lento kwakumele iphele. Kwakhona ungena ngangene kanjani? Kunenqumo kumele uyithathe kubhlungu ukhala. So ubona ukuthi akahlahle mina ngangithithiso kwenathi ngangithithiso kamanyala kule relationship ebengikuyo. Yingakho kukhona abantu okumele ubadedele empilweni yakho bakhulule bayeke bahambe. Why usho njalo? Ngoba abanye baba amavenipaya. But the bloodsuckers nje isitalo. Even Papa yafela ikuthanda lekhake. Amanye neze novumelana ukuthi aniqabule. Hey bo. Ngiyangixolisa ngoni. Abantu kumele sigcine isihlwane nabo. Kumele nje sivele isihlwane fast futhi. Kungemnandi, ubhlungu. Usulela uwethu engabe usetoilet, engabe usembedeni. U1 ebusuku leli ubheke phezulu seziyazehlela. Uyayisula zizehlele zona inyembezi. Ungahlala kule relationship mfethu uma usubona ukuthi relationship kahle toxic. Why? Tell me why. Zingakudeda zonke izinto emhlabeni kodwa eyomuntu ongakuthandi ngeke ikudide leyo nto leyo. Bantu bami uyakhuluma umuntu omdala. Umuntu ongakuthanda ulula kabi kumbonto hayi. Ukuthi hayi la yikho ke futhi niyakwazi ukuyiqinisa. We have to learn to detach ourselves from certain people. Sibathandele ukuthi uyenzeka mfethu. Yenzeka futhi ungeke uzufe. Umthandile leyo umuntu. Evale mfana. I'ma take a drop, coming for the top. I'ma be a King Kong, can't nobody stop. Y'all ain't ready for me. No one here is safe. Tango.